Abasazi boKhozi FM babize igcokama elisha Ngenkosi KaMaskandi. Ngubingelele phe ngamukele bukele emakhaya kwesimanzonzo buthula khona indawo zamaskandi. Bukele emakhaya ke abantu ngempela abasale bebambe ngozathu emva ukuthi umsakazi woKhozi FM ubingelela phansi. Ophahlukile khona emsakazweni ngesikhathi eintroduce igcokama elisha. Izokhombela ngempela ukuthi igcokama elisha belibiziwe la WoKhozini ukuthi lizochaza ngeMother of All Music Festival. Okuyifestival lapho khona uhambe phambili nozobe votela uzobe sethole iquantum. Ngokuyebalo ke kusaveza ukuthi ugatsheni uzayihola phambili kwabantu ngempela abangenele lo mncintiswano ngoba kuzokhumbuleka ukuthi igcokama elisha noKhuzani bathuwe abongenele umncintiswano kodwa kuzovotelwa abanye abantu. Yena ugatsheni bese eyihola phambili okuseyena ngempela osethubeni lokuwina leli quantum. Uthe kuzo introduce yena igcokama elisha ubese phahluka ubingelela wakaphansi washo ngempela ukuthi bazokhuluma neNkosi KaMaskandi. Uthe mayisho lokho ngempela kwathula ngempela emsakazweni naye impela lo bambisene naye uHutshatha nawo abesethula babese beqhubela phambili. Abantu abaningi kakhulu zo Facebook babese besigxeka ngempela isenzo senziwe umsakazi woKhozi FM ukuthi akhulume kanje aphumele obala asho ngempela ukuthi igcokama elisha liNkosi KaMaskandi. Mbule emakhaya ke ayihlangana comment section seza ukuthi lolu daba ngabo ubona kanjani. Ngabe kumele ngempela ukuthi noma umsakazi woKhozi FM aphumele obala asho ngempela ukuthi igcokama elisha liNkosi KaMaskandi. Uzokhumbula ngempela ukuthi igcokama elisha noKhuzani bakubanga lokho ukuthi omunye nomunye uyibiza ngeNkosi KaMaskandi. Mbule emakhaya ke ayihlangana comment section seza uvo lakho ngale ndaba. Siyabonga.